Awubuyisela umntwana la. Buyisela umntwana ngapha. Kuhamba nobani umntwana? Who's with this one? Woza mama, come forward. Lady, he's a bummy. Yebo njani mama? Ngiyaphila baba. How are you? Uthwakayi. Where to come? Uphumaphi? Ngiphuma eJiphi baba. Come eJiphi. Uyini lo nawe? here. What Umntana- relationship do you have? Alright, uhlushwa yintoni? What is Uhlushwa bothering her? ikhanda isikhathi esiningakabona sesikolweni. Oh, something wrong. Go on, mama. Yebo. Sizayisolve namhlanje It will problem be yakho. resolved today. Yebo baba. Siyabonga. Uyazwa mama? Yebo baba. Dr. X. Yebo baba. Lokhu kugula Yebo baba. akhona okokufa It's not Yeah, for Baba. death. kodwa okokuthi kubonakaliswa amandla senqabini. Yeah, Power of Baba. this church must be known to the humankind. Leli khanda Hey, ngibamba leli khanda I catch it. nangu baba esimoyeni In the spirit. ubaba uthi angihlabelele ingoma I must hum isihlabelelo the hymn sokuthandazela for deliverance. esalapha engizala khona. That's where, from where I emanate from. Mama uyazi kwashem Yebo baba. wake waya Did you go there? Umntanami kusho ukuthi kubo bekahlala kubo. kwashem Abehlala kube Mtuba. Unengubo yakashembe umntwana. yena lo. Yebo. Thank you. Same one, Yabula. That's why emoyeni uma ngibheka phezulu spiritual After the emoyeni. ezweni lika moya Realm of the spirit. kuvuka ini isihlabelelo samaNazaretha uthi The hymn ubaba of the Nazareth. lo mntwana hlabelela Just hum. kusho ukuthi kune connection Huma. nakwashemba The ushayizana Nazareth Baptist Church, give a round of applause. umoya wakho Nkosi ke umoya wakho awuse Nkosi ubaphilise ubaphilisele abantu bakho umoya wakho Nkosi we baba umoya wakho mawusele Nkosi ubaphilise ke abantu bakho ubaphilise ke abantu bakho umoya wakho Nkosi ke umoya wakho awuse Nkosi ubaphilise ubaphilise ke abantu bakho umoya wakho Nkosi umoya wakho ke mawuse ke Nkosi ubaphilise ke abantu bakho ubaphilise ke abantu bakho ukhona ophalazayo Anyone vomiting? nango omunye yaphala hawu khipha into nje ukhipha into ebovu manje Reddish stuff. awushaya ihlombe ukhipha into ebovu isigaga Reddish stuff like this. ngihlabelela manje yasekhaya that's why kwenzeka nje That is why it's happening. umoya wakho Nkosi ke umoya wakho awusele Nkosi hey umoya wakho Nkosi we baba umoya wakho ke awuse Nkosi ubaphilise ke abantu bakho ubaphilise ke abantu bakho baba la kubhlungu khona Whatever is painful. baba la kubhlungu khona ongamthwala umntwana
ingelosi iyamthinta ingelosi iyamthinta ingelosi Angel is touching her. hey umoya wakho Nkosi ngiyaka sisikhonkwane manje ngiyaka sisikhonkwane zalapha emzala khona All the reinforcements. ubaphilise ke abantu bakho hey ubaphilise ke abantu bakho hey umoya wakho ke Nkosi ke hey umoya wakho hawuse Nkosi ubaphilise hey ubaphilise ke abantu bakho hey umoya wakho Nkosi hey umoya wakho ke bayaphiliswa abantu njengamanje Right now. ubaphilise ke abantu bakho hey ubaphilise ke abantu bakho umoya wakho Nkosi ke hey umoya wakho ke awuse ke Nkosi ubaphilise hey ubaphilise ke abantu bakho hey umoya wakho Nkosi hey umoya wakho ke awuse ke Nkosi ubaphilise ke abantu bakho umoya wakho ke Nkosi ke hey umoya wakho hawuse ke Nkosi ubaphilise obhebugwayi akabe ngenyawo obhebugwayi akabe ngenyawo Spoken to ophuza utshwala akabe ngenyawo ophuza utshwala akabe ngenyawo ophuza utshwala akabe ngenyawo ophuza iwayini akabe ngenyawo angingajabu ukuthi iwayini noma utshwala ophuza utshwala akabe ngenyawo Stand up. ophuza iwayini akabe ngenyawo obhebugwayi akabe ngenyawo Smoking tobacco. ubaphilise ke abantu bakho obhema intshanga akabe ngenyawo obhema ugwayi akabe ngenyawo Tobacco smokers. umoya wakho ke Nkosi ke hey umoya wakho ke awuse ke Nkosi ubaphilise hey ubaphilise ke abantu bakho hey umoya wakho Nkosi we baba umoya wakho ke awuse ke Nkosi ubaphilise ke abantu bakho phakamisa izandla wena obeke nyawo Hands up. baba onamandla Oh God. zulu lemfihlakalo Confidential of heaven. moya wotshwala Spirit of liquor Moya consumption. wotshwala. Spirit of liquor moya consumption. kagwayi Spirit of tobacco consumption. moya wentsango Spirit of dagga consumption. namhlanje ntambama Today, this afternoon, leli thonga elihlezi kuyena elaliphuza utshwala seized upon this one consuming liquor, elalibhema ugwayi smoking tobacco, maligezwe let namhlanje it be washed today. ngivula impilo yabo bakhiphe Take them out. mabaphuma etshwaleni Let them come out from mabaphuma gwayini from tobacco out. mabaphuma Let them entsangweni from marijuana out. moya wakuphila Spirit of deliverance. moya wakuphila Spirit of healing. moya wakuphila Spirit of deliverance. moya wakuphila Spirit of health ngale enhliziyweni in the heart. ngale enhliziyweni Let break mayaliswe inhliziyo mayaliswe inhliziyo Give up the heart. oh sebenza moya Holy Spirit of moya wasezulwini Spirit of the heaven. ukuze kuvuka imizi ayinakuvuka uma kusekhona uphuzo oludakayo Intoxication. ingqondo iyathwebuleka Be weak. abanakabaka ngokuphelele Think properly. moya wokuphila Spirit of deliverance. moya wokuphila Spirit of healing. nakomunye uyaphalasa nakomunye uyaphalasa nakomunye uyaphalasa njengamanje nakomunye uyaphalasa nakomunye uyaphalasa iyaphuma lento Going out. iyaphuma lento Out. wena ophuzayo obhema ugwayi bambe esifubeni njengamanje bambe esifubeni Touch your chest. bambe esifubeni Touch your chest. omunye abambe enhliziyweni Your enhliziyweni heart. Touch your heart as well.
Nangamunye ufuna ukuphalaza. Nangamunye ufuna ukuphalaza. Nangamunye ufuna ukuphalaza. Nangamunye uyaphalaza. Iyaphuma lento. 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 Moya wotshwala. Moya kagwayi. Moya wasidakamizwa. Spirit of drugs. Sebenza moya. Spirit accomplish the mission. Abanye abasathandi baba People don't like it ukuphuza utshwala. to consume. Abanye abasathanda They don't ukubhema. like to smoke anymore. Lento This isiyabangena. thing is infiltrated them. Abanye banama-altar obumnyama Evil altar. benziwe ukuthi They are baphuze. made to consume. Abanye kuney'thunywa ezaphila emndenini ezayiphuza utshwala seyivukele khona masigezeke phekwabo masigezwe phekwabo masigezwe phekwabo masigezwe phekwabo masigezwe phekwabo masihlatshululwe phekwabo wothi yana baba sit down hlala phansi Get seated. ubaphilise ke abantu bakho ubaphilise ke abantu bakho umoya wakho ke Nkosi ke umoya wakho awuse ke Nkosi ubaphilise umoya wakho Nkosi umoya wakho ke mawuse ke Nkosi ubaphilise ke abantu bakho umoya wakho ke Nkosi ke umoya wakho awuse ke Nkosi Silent. thatha umbhobho beke kuyangani Put him in. kahle ke qala before mama sit down hlala phansi khona la Get seated, lady. wena baba wangivuse kufeni Gentle. Father who rose me from the earth, wahlula izibhamu you failed the gunshot. phezu kwalomntwana Upon the child here, ungehluleka cannot fail. ukuze bakholwe laba So that bantu they can believe ukuthi ungithumile that you send a prophet, yenza imangaliso perform miracle zikamoya of the Spirit. sebenza moya Holy kulomntwana Spirit accomplish the mission. Sebenza upon the moya child. kulo mntwana. Holy Spirit operate. Moya upon the wamandla. child. Spirit of the Moya power. wokuphila. Spirit of deliverance. njengamanje Right now, phekwa lowo mntwana elimbambile Upon the child. ngehlisela amandla send power. miyeke kanjani qala kancane suka kancane kuye suka izomthetha ingelosi manje mkake mangenyawo inside ya her. unina itheni kancane nga omunye amela You must insult omunye nithi ukukhela imani kanje yourself. nantshoko lento ngiyabapha ngifuna ukumsebenza lengambambile nimseke ngenyawo omunye ame nime ngenyawo Stand up. ningenze sidididi bakithi imani ngenyawo omunye ngapha nangapha nibe ngapha omunye ame la omunye ame ngapha ya kanjalo nantshoko lento ngiyasebenza iyasha nantshoko iyasha iyaphuma nantshoko iyaphuma akuduma ihlamba iyasha nantshoko uyabona mama kwezalana iyasha yabona ngifuna kuqala ukuyihlukumeza lento ngoba nayo kade ngihlukumeza I want to harass nami kumele ngihlukumeze Let kuqala me just ngingakayifiki move him before I cast it uyisa out. intambo yami la My straight, please. uyisa intambo yami hayi namhlanje ubaba uthe angiculele ngoma yakhe I must assume the song. The hymn of the Nazareth. phela mina ngibuye ngisebenze ngobunazaretha ngisenqabeni ngiphethe nengelosi yasebuhleni la Possess ngikhona the angel of the same Nazareth. ngabo usiswa khona eNazaretha Swear God to ngeke lokho ngiphikise the thing I cannot oppose it. yingakho baba angikhuza nizwe kahle uyabona izolo Yesterday, abantu bengibatshela indaba zabo athe fika umuntu ngimtshela ukuqhamuka wangikhuza ubaba wathi ungayenzi lento esidlanga lalini don't do it in the open space.
Ngibatshela izolo ngabapruvela izolo abantu ngathi mangithanda ngakutshela ukuthi manje ngakhuza wathi ubaba usukhohliwe la ukuthi uqhamukaphi. Where do emanate? Lento asiyenze eNazaretha. Don't do it. Lento osuyenzayo What you are doing? umoya wami ophakathi kuwena usezukusebenza kahle ngoba usuhlamba lazabantu indaba You zabo. are profaning people and their stories. Abanye bazokutshela kade nginabo la. You can tell you Bengibaprovela umuntu afika aguqela ngimtshele ngithi wona uqhamuke endaweni ethile. come from a certain area. Ngitshele ngisho isitha sakho uthi ubani bengibatshela la. Hayi obala. Kodwa izolo bengibaprovela. Yesterday, I just wanted them to see. Akesho ukuthi ba wrong abafowethu abakwenzayo. Brothers, that Ubizo lwabo nami nginobizo lwami ngabusisa kwaShembe. I got on KwaShembe akwenziwa. Nazareth. Ubaba wangikhuza wathi lokhu ukuhlamba lazabantu ukubatshela Tell them. izinto engama secret phambi kwabantu ngcono umuntu uma umbona umtshele eceleni. Tell him or her aside. Wena Ntambo ungabe intambo yasemhlabeni Ordinary street. ngibopha yonke imimoya I tie up all the evil spirits. sizamfaka le ntambo Or put on the street. nimfaka le ntambo le izonyakaza le moya mfake le ntambo le Spirits, izonyakaza le moya. put it on. Mama ufuna phile Do you want her to be delivered? ufuna phila ngihle mntwana Do you want Yebo, her to be baba, ngifuna healed? phila. ngithi ngisize mprofeti Heal the Size prophet. mprofeti. nantsokhe ngifakele intambo izosha Put manje it on. It's gonna Now talk, be back yes. sooner or later. iyasho Penny, iyasho nantsokhe Penny. nisho mase ngiqedile ukumfasa intambo Tell ufuna me ukuzosebenza what done. abantu bayaphalaza namhlanje ake nishaye ihlombe Give a round of applause. bayaphalaza abantu namhlanje ake nishaye ihlombe Give a round of applause. kuphuma izinto namhlanje ake nishaye The ihlombe substance are coming out. Give a round of applause. kahle buyani ngapha ke ya babeni kahle ninami imoya Evil spirit eniphethe lo mntwana possessing the child. namhlanje liphelwa isikhathi Your time is due. ngamandla kamprofeti Power of the prophet. nantsokhe waza ya bese phansi mbambeni nje inyawo nibambe izandla The legs and Pop, pop. the hands. nifunani la nifunani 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 What do you want? nifunani nenzani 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 nenza kulomzimba nifuna kwathani nifuna kwathani nisho kwathani niyasebenza niyasebenza nivalile ngiyanishisa la I'm betting. ngiyanishisa I'm betting you. phumani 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 ufaka bani nifaka bani nifaka bani owaphi lo baba owaphi Who's the father? Sokuthi ngihlala nobaba abantwana naye umntwana. ubani olifakile Who put you in? okay okay angathi okay what's up no angilokhuze angingaze ngilokhuze ngagule Let me- niyasha la niyaphuma niyekeleni aphumelele niyekeleni niyasha niyasha phumani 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 Get out here. yes sayihlamba Give a round of applause. imisebenzi yabonakala imisebenzi yabonakala awu imisebenzi yabonakala awushaya izandla phezulu awukikitha kizwa awushaya izandla awukikitha bambise lapha awushaya izandla phezulu awukikitha kizwa awukikitha awushaya izandla phezulu
Lo uhamba nobalo. Who came in with it? This one. Thatha umbhobho lapha imancane nemani. Njengamanje Right now. ngamandla engiwaphiwe. Power vested. Ngistapa lamoya lapha kwena. Isa spirit. Nathi iyasholela. Baba umbhobho, beka kwini umbhobho. Ngistapa lamoya lapha wena. Stop it. Nifuna la. What do you want? Ubani wena? Who are you? Nisakathani? What is your mission? Nisakathani la? What is your mission? Nisakathani? What are you doing? Nisakathani? What are you doing? Nenzani kulomzimba? What are you doing within the body? Eh? Nifunani? What do you want? Nifunani? What do you want? Nenzani la? What are you doing? Angizitshela ukuthi usini. Wenzani? What is? Nafika nini la? When did you arrive? Hayi, Nafika nini? dala safika. Nenzani? Wasikhipha wafaka. Nenzani la nenzani? Sibuya ngedliso sangena. Singene ngedliso ngithi intambo ufaka intambo. Susake. Uhamba nobalo. Who's with this one? Khona into enye eningayazi. Something that you are ignorant about. Izilwane noma imimoya Evil spirits. iyakhona ukuphuma kumuntu They are able to go out baphinde futhi and bayibuyisele. return them. If akaqinanga naye akasiqinisa akalandeli imigomo ethile. Not reinforced. Akethi yambona nje lo. You see this one? Ene lento if angisebenzi nga If I izombulala. don't may get killed. Uthi uJesu mayikhuluma uthi Jesus said, idimoni maliphuma kumuntu liyaphuma lihambe lifuna indawo lingayitholi We can't get lilanda amanye. collect some more. Uma libuya kulowo muntu kuba kubi kakhulu kunakuqala. Come worse than before. Okay. Angithathe ilokhuzana. Kanqala lapha. Ngithatha ingubo ekababa. Suka kuyancane. Gown of my spiritual Kalabuya. father. Le ngubo le Gown here. eyokushumayela As a predicant, eNazareth. mine is a Nazarite. Iqhamuka He's ebuhleni. coming from Ebuhleni. Ingubo engayinikezwa unyazi Given to lwezulu me baba by the wami Lord, kamoya. Unya's Lezul, my spiritual father. Manje ngizoyibeka kuyena. I'm going to put it upon. Mangiyibeka kuyena After that, angizange ngiyithenge I did not purchase it. le ngubo iqhamuka ebuhleni. Straight from Ebuhleni. Ngizoyibeka kuye. I'll put it upon. Mangiqeda ukuyibeka After that, khona into ezokwenzakala. something miraculous will One. happen. Thula nje nimnyekele kanjalo. Yes. Nakho. Snake. It's a snake. It's a snake. Yes. Nakamandla. Power. Nakamandla. Power. Nakamandla. Sabe shayisa. Ihlaba, ihlaba. Sabenza moya. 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 Spirit operates. Iyasha, bekupop. Iyasha. Iyasha. Ungayisusi le ngubo. Ibeka la kuyena. Ibeka la kuyena. Yabuya ngapha. Iyasha. Konke sitavuka sona sayibuyisa. Hey, phumani. Yes. Bose, Okay, buyisa ingubo yami le kababa. bring my garment. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga baba.
ngicela umama wesifutho Steaming process lady. athathe lo mntwana njengamanje ayomfaka esifuthweni sikamprofeti afake umkhucululi ngimfaka mahala esifuthweni Free, she will be steamed. ngicela njengamanje nithathe le ntombazane Take a girl. nifake esifuthweni njengamanje ngifuna ukuyiqinisa nifake esifuthweni sami Reinforce her. ingene esifuthweni yofutha Get manje steamed right now. shayihlomba kudumihlomba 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 Give a round of applause. Baba ngizobonga lapha nge-26 November kwaba nomntana kabhuti wami othunjiwe kodwa nge-8 December besingamtholi singamazi ukuthi ukuphi ngaya kubaba kuma 101 on the 15 December wafika ekhaya aphila ngiyabonga baba thank you shayihlombe Give a round of applause. Maqhawe baba ngiyaxolisa ngisezobuya ngizobonga kahle Maqhawe ngizobonga imoto engithenge nge-3 zaka January kodwa manje ayikho baba ihambe nobaba sendlini emsebenzini awuzwe nje and then okunye futhi engizokubonga baba ngashonelwa ingane 2023 ingane yashona la ecrash bengingazithi kwenzakaleni nakhona sihlala isikhathi singayitholi so ngafika ngazala ekhaya ngathenga intambo ngabika la phambili ngacela intambo ngithenge end of May ngo-August ngabambisiso kunengane ezayo baba ngiyabonga kikiza Hallelujah. Lo alaphambili uSteven akwamdiko suku eGroblersdal eLimpopo. Ngizobonga kuba prophet inkonsweni ya 7 December ngibela ekhaya mangihamba ngibuyele emuva bengicela imali emsebenzini ngingazi ukuthi izovela nini within 14 days mangisekhaya on the 23 ngizwe umshini sokhala uthi imali yakho enkelile uyicelile manje ngizobonga ukuthi umprofete zonke izinto vela senzela zona senzekele nayi nge-3,000 rand 3000 Inkulungwane ezintathu zamarandi. Hallelujah. oh shelete tse o ke akamona Man is coming. eyami le It is man. yathi ingathi awufundi unginika shelete tseo Money. 3000 Izinkulungwane ezintathu zamarandi. ehlamo phokoto Straight to the pocket. usikangishepa hambi mina Don't look at him like that. eyakho iyeza na Yours is wait coming. Be patient. uzayithola nawe yakho Around the car. baba inkosi ikubusisa God bless you. Chief. khanye kakhulu god bless you The lights, mom. Yebo. Brothers.